Sanibona bafowethu, ninjani? Umthandeni wakaManqele lo igcokama elisha umshovi enkani kwaba nenkani. Ngithanda ukuxolisa bafowethu kakhulu kubantu ababuka abangibuka njengomuntu wrong. Kule video lesabalele ukuthi mina ngiqatshulwe indoda bese ngigadla. Kulabo abona ukuthi ngi-wrong, ngiyaxolisa bafowethu ngoba sithi silungu, the customer is always right, uyabona? Ngiya-understand lokho. Kodwa bafowethu ngifuna siqonde lokho. Mina ngiqala ukujatshulwa ngabantu. Abantu bayangithanda bafowethu sukela ngimncane, ngafika ngo-2014 emculweni. Cishe mhlawumbe ngina 7 years manje ngicula. Abantu mabengijabulela begijima beza kimi, kwesinye isikhathi mangibona ukuthi akuphephile, ngize ngibaleke, ngibaleke ngizama ukuyiphephisa. I-security mayehluleka. So bafowethu musana ukwenza sengathi ngiyaqala ukujatshulelwa abantu mina. Mina zilokho inhlo angaze ngiqatshulwe mina enye indoda mina. Mawukuthi iyona ndlela ofanele kusupportwane ngayo le, ukuthi kufanele ngiqatshulwe indoda, ngivumele lawo manyala mina ukuqatshulwa indoda, uyabo? Bafowethu ngamane kuhlukana inhloko nesixhanti, uyabona? Ngoba ngiyathanda ukuncikisela ngokuthi hey siyamsupport, uthenga umculo wakhe, ngithengela ukuthi ngifake ulimi endlebeni ngenye indoda, uyabo? Mina ngikwazi lokho mina, uyabo? Nalabo bantu lamadoda aveza ubumama ukuthi angumama kangakanani, azogxeka mina ukuthi ngigadleleni kuleya nsizwa, uyabona? Bafowethu umama benu ngizala ukuveza ngama comment ukuthi nimphawule ukuthi mina ngi-wrong, uyabo? Ngoba mawukuthi kufanele ngiqatshulwe enye indoda, uyabo? Noma kufanele mina ngiqwayise, uyabo? Angihoshi, ngiyacula, ngingumculi, uyabo? Iyona esihlanganisayo leyo. Ukuthi futhi i-artist aliyiphathi, aliyiphathi kanje, noma i-celebrate aliyiphathi kanje, wazini ngo-celebrate wena, uyabo? Futhi mina ngilona i-celebrate mina. Angilona i-artist mina, ngiyena i-celebrate mina, ngumfoka ukuphosa kwenyana ukushishilisa, ngumshovi enkani kwaba nenkani, ngindlaba ephika amaphatha sebesula amadeva, ngiyinsizwa impela nje, uyabo? Ngeke mina ngifuna ukufakwa enye indoda ulimi endlebeni bese ungitshela indlela yokusupporta leyo. Uyangihlanyela uma ukuthi ucabanga lokho, kahle kahle uyangibhedela, uyabo? Uma uyinsizwa unokumama, uyabo? Ugcinele abantu besifazane nginga-understanda ngoba mhlawumbe bona bawu-enjoya leyo kiss. Indoda i-enjoyani ukuthi uqatshule enye indoda, indoda enye indoda iqabula isikhonkosini la, uyabona? I-enjoyani enye indoda izothi mina ngi-wrong. Emadoda angomama, yibani ngomama le phansi kwedwaba zonyoko, hayi la.